Hallelujah. Sometimes kuhle ukuthi into uyikhulume nje. Uyikhulume nje abantu bezwe kahle ungayishumayeli nje uyikhulume nje. Ngicela sivule 2 King. 2 King chapter 4. Isihloko sami sithi Vala Umnyango. 2 King umakhosi esibili chapter ngoka 4 funde nje uzufike ku verse 7 egameni likaJesu. Wakhala ku-Elisha owesifazane othile wabafazi bamadodana abaprofethi wathi inceku yakho indodana yami ifile. Wena uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uJehova. Sekufike umtshelekisi ukuzithathela abafana bami ababili baba yizigqila. U-Elisha wathi kuye, ngikwenzele ntoni na? Ngitshele, unantoni endlini na? Wathi, incekukazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. Wayesethi, hamba utshaleke izitsha ngaphandle kubo bonke amakhelwane bakho, izitsha ezinganalutho zingabi yingcosana. Wongena uzivalele ngesivalo wena namadodana akho, uthele ezitsheni zonke lezo ubeke ezingcweleni eceleni. Wasuka kuye wazivalela yena namadodana akhe ngesivalo, wona aletha kuye yena wathela. Kwathi izitsha sezigcwele wathi endodaneni yakhe, sondelani kimi nesinye isitsha. Kepha yathi kuye, akusekho sitsha, amafutha aqhuma ke. Wayeseya ukumtshela lo muntu kaNkulunkulu, wathi kuye, yena hamba uthengise ngamafutha ukhokhe isikweleti sakho, uzondle wena namadodana akho ngaleyo. Enjani? Uzondle wena namadodana akho ngaseleyo. Yes, yeah. Uzondle wena namadodana akho kanjani? Ngaseleyo. Khuleka mama. Baba wethu oyingcwele, izwi lakho liyaphila, izwi lakho lingeliqolo. Amen. Egameni likaKristu Jesu linamandla baba. Mthanda bazalwana uNkulunkulu, but uNkulunkulu yena lo esithi kuye ayikho into engekho kuye. Amen. Angazi noma niyaqonda le ndaba. Yena lo uNkulunkulu esithi kuye akukho ongenzeki. Uyamshiya umshiyune nalutho uzokumshiya nesikolodo. Amen. Ngithanda lo nkosikazi mayisesele eyedwa engomfelokazi. Uyakwazi ukuthi uzokhala kabani. Lithi if Bible and then lithi your servant my husband is dead and you know that they revere the Lord, but now his creditor is coming to take my 2 boys and as his slaves, ne? Ukuze abenze ini igqi. Ngithanda i-identity lonkosikazi noma lomfelokazi akhonayo ukuyenza. Uthi makabona uEliya, ne? Uyazi ukuthi lo nguye umntwana kaBani kaNkulunkulu, is one of the prophets. Indoda yakhe bengumprofeti. So now ukhala komunye umprofeti. Jesus. Ngizokhuluma labazalwane ukuthi kunezinto esingakhona ukuzi-identify. Uthi ngumzalwane bese uya ezweni uyotshela izwe lizokudla, but lo uqonda ukuthi mangitshele abendlu yakhe nakade ehlala nabo because bona banempendulo. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi
Na into engithanda ngifuna niqaphele la. Cela niqaphelele lithi uElisha mayisememezile. Umemeza uthi ngingakusiza kanjani? How can I help you? How can I help you? Because kunabantu nje bakhala nje. Utshela uEliya ukuthi indoda yakhe injani ifile plus unjani nomtshelekiso sekafikile but akasho ukuthi ufuna sizwe ngani. Uthi ke ngingakusiza ngani? Khona abantu abakhala impilo bengazi ukuthi bafuna. Amen. Amen. Ngiyangizwa bazalwane. Nina. Amen. Hallelujah. Kunabantu abakhalayo bakhale kuJehova bengakazi ukuthi yini kahle kahle ayifunayo. Kunesimo la esifica uthola ukuthi usukhala kuJehova usazi ukuthi ungathini. So vele uthi ngenzele ini umusa. But nonkosikazi bekazi inkinga yakhe ukuthi ikuphi. Amen. Uthi ke uEliya, how can I help you? Tell me, what do you have in your house? Yini onayo wena endlini yakho? Amen. Unani wena? Kahle kahle wena unani endlini yakho? Wayengeka ambuze lo mbuzo engazi ukuthi unani. uNkulunkulu akabuza into angakunanganga yona. Wayazi ukuthi kunezinto zikaNkulunkulu ezibekwe kuphi kuye. Yona leyo encane uthi ke nginomfuma, ne? Because uNkulunkulu uyamultiply, is no more creating now. Akasadala uNkulunkulu wadala waqeda. Yes. Amen. Amen. uNkulunkulu wadala wenzani waqeda. Into ayenzayo manje is to multiply what you have. Is to multiply what you have. You give it to God, God blesses and bring it back. When the principle kaNkulunkulu, you're tight. It's what is happening here. When the principle kaNkulunkulu, because uNkulunkulu is no more creating, but now we are unikezile, and then ufuna ukuthi wena ukuthathe okwakhe uhamba ukusebenzise. Mase ukusebenzisile ubuyise back, ubuyise ingxenye. You bring back the seed. Amen. Ungadli konke. Luckily lo mama ubeka nayo seed. Makambuza ukuthi unani? Uthi I've got only little. Unani une seed. Yokutshala. Uthi ke makaqhubeka. Uthi hamba uyoboleka. Oh my Jesus. Elisha said, go around and ask all your neighbors for empty jars. Hamba uyoboleka ini izitsha ezinjani ezi-empty. Ushutila is a confirmation ukuthi angeke ayitholela endini ngoba sometimes ngathola endini bezinjani besivele sinamafuta. So uthi hamba uyoziboleka kwamakhelwane. Uthi boleka futhi eziningi not ezincane. Hallelujah. Boleka ezinjani eziningi not ezincane, not ezingcosana. So ikhathazo basho ukuthi ngempela as lezitshela zizezi-empty. So bayahamba bayokwenzani? Bayoboleka. Amen. Hallelujah. Ngizothi namhlanje kubantu beyikolota. Akusikhona, akusikubi. It is not bad to go and create the debts. Ne? We had a conference and a workshop for this. Lo mfundisi uthi asibhale inkoloto zethu zonke endimi bese sisingabafundisi. Niyazi ukuthi mangathi asenzeni inkoloto la singenza malini mangicabanga. Each and everyone akubhala isikoloto sakhe sonke isikoloto sakhe. Sonke isikoloto anaso. Semoto esendlu esokufunda esani. I think we were about 25 kanje. Isikoloto bese sinaso sisonke besenza 3
million. Hey, you can imagine if ever benga converter that 3 million uyenze ukuthi ingabi isikwelo dibe labuwe ukuthi bungabona ukuthi barishi kangakanani. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli, don't ask for just a few. Ungaboleki unjani okuncane, but boleka zibe ningi. Hallelujah. Kuyabolekwa bazalwane. Kwenziwani? Kuyabolekwa. Kuyabolekwa. Uma nje kungukuthi weswele hamba uyoboleka ungatshutshi. Into ebolekile mfundisi uyayibuyisela. Hamba uyokwenzani? Uyoboleka. Ungalingi nangelinye ilanga wenzeni? Ungaboleki uze ufise ukuyotshontsha. Mshayeleni izandla. Siyabonga. Oh my Jesus. Hallelujah. Amen. Usazisho ngeke ngimtshele. Ngeke ngimtshele. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Ngena endlini sewubolekile ngithi nezinto zonke oyibolekile bese uwenzani? Uvale umnyango. Namadodana akho ngenani ngaphakathi endlini bese nivala ini? Ngizokhuluma ngendaba yesikoloto. Kunabantu la phakathi kwethu kunye nami sineyikoloto. Siyaqhubeka senza ikoloto. Wenza isikoloto phezu kwesinye isikoloto. Abewenza isikoloto from today. Yenza isikoloto mosesenzile usenze ngendlela ocabanga ngakho uzokwenzani. Why wenza isikoloto? Kunabantu abathi bafuna ukuqala ibhizinisi, ne? Ubolekile ngithi imali yokuqala ibhizinisi. Lithi iBhayibheli uzivalele ngaphakathi. Uzothi mawuphuma lapho hamba uyokhokha ini isikoloto kuqala. Sawuvale ini umnyango uvale isikoloto esidala uqale esisha. Jesus. Amen. Oh, mphinde futhi. Hallelujah. Stop doing the debts now and then. Musa ukwenza ikoloto usuzu usaba nokungena emgwaqeni the way okoloto ngakhona. Awenza isikoloto esizokusiza ngale uthi uElisha unani? Uthi lo ngamafutanyana amancane uthi akasho ukuthi uzowenza uthi ngamafutha uthi hamba ke uyokwenzani uyoboleka izitsha ungene nabafana bakho. We understand, that's why ngikhuluma kanje. Ngikhuluma ngoba inkonzo yabantu abasha la ukhona umuntu omusha usimakade uyehla zobheka. Uma bezokwenziwa igqila usimakade uyehla zobheka. Angithandi umntana amenziwe isigqila. Yes, Jesus. Asoze wenziwe isigqila. But angeke umntwana angabe isigqila akhulule bengekho abazali. Yeah, amen. They need to be within the perimeter of the parents, so that they may get gather the knowledge. Yokuthi uhlalwa njani. Ungena umama la nesikoloto nama. Hallelujah. Amen. Laba bantwana bangaphakathi. Let me tell you, angeke ndliwe lutho bantwana bami ningaphakathi nabazali. Amen. Phela kubazali uzoyizwa indaba. Jesus. Vala ke ini Umnyango. Vala umnyango. Vala ini? Umnyango. Lithi iBhayibheli ke, then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into all the jars, and as each is filled, put it one aside. Lebazanebona mari lesimanganisi. Bekuna benochezwana la namafutha ngithi. Amen. Amafutha nje amancane okugcina. Yes. Amen. Lithi bezodla nje nabafana bakhe bese bayaqeda bayaphela bese benzani bayafa. Hey Nkosi. But ufika lo prophet kuyo lento abacabanga ukuthi yokugcina. Kungena usimakade phakathi. Hallelujah. Amen. Kungena abani phakathi? Usimakade. Uthi ngena endlini sivalele nina ngaphakathi.
bese uthatha lona lokho okuncane. Yes. Ah my Jesus. Amen. Thatha yona lento encane uthelele kwenkulu. Lithi wathela kuzo zonke lezi zitsha ayesibolekile, wathela kwagcwala babuyisela eceleni, wathela kwagcwala babuyisela eceleni, wathela yona lento ibolekile encane ngoba ifike esandleni sikaJehova. He's going to do multiplication so that you may not have any empty. Lapho ngesozi kuba khona nenkoloto. Amen. Abuhlungu abazalwana bahambe bekolota. Abuhlungu abazalwana bahambe bekolota. Mzalwane uyakolota. Phakisana neBhayibheli uthi zonke lezi ibusiso uma nilalela nokulalela ngeke nina nitsheleke kwabanye kodwa bona botsheleka yini. Inkinga abazalwana abavala umnyango. Usimakade yabanikeza mara abavala umnyango bayavula nje ngena yonke into kuyaphuma konke. Lithi iBhayibheli wazivalela waqala wenzani wathela izingquphi ezitsheni. Lithi ayisethele kuzo wayibuyisela kuphi eceleni. Hallelujah. Amen. Lithi ke when all the jars were full she said to her son, bring me another. Usho lo mama sayigcwele zonke. Inkinga yethu we limit God. Jesus. Lezi zinto abazilethayo baletha abacabanga ukuthi zenele ne. That's our problem bazalwane. We limit our God. Yeah. Kanti uNkulunkulu wethu akana limit. Yes. Lezi zinto abazilethayo bazilimita bona. Kanti amafutha azoqhubeka bemaningi. Oh my God. Uvule kangakanani inhliziyo yakho ukuthi uNkulunkulu asebenze empilweni yakho. I-idea yakho nokuvula kwakho ukuthi kahle kahle mina ngifuna ukuba kuphi nini uyamlimit uNkulunkulu. Uzothi kubantu abasha ungamlimit uNkulunkulu. Ungamlimit uNkulunkulu. Oh, thank you. Bring everything to him. Bring everything to God. Don't limit God. Ungalimit uNkulunkulu. Laba lo mama nabantwana bamlimita uNkulunkulu. But what I like, zona leza bamlimite ngaso. Wasigcwalisa kwaze kwasala ejakeni. Ijaka zange iphele. But kwaphela ini? So meeting uNkulunkulu akaqedwa. Hallelujah. uNkulunkulu kanjani basalwane? Ngikhuluma ngomnikelo njalo. Ingakhohlwa ngishumayela ngikhuluma ngani? Ngomnikelo. Uthi vala ini? Ngoba mawusuhambile wayilanda vala umnyango wena uhlalela uthi Nkosi lokho engikubolekile na. It's going to multiply it. Asize ukuthi uthini mase kugcwele. Jesus. Uthi ke but he replied, there is no jar is left. Then the oil stopped flowing. Jesus. Amen. Ngiyambona uNkulunkulu masemlimit. But uthele wona unjani? Sasela. If ever bebelethe ezinye usho bebezothela noma ngagcwala zonke yonke lezi. Yeah. Amen. Izosiza umprofeti uthi. Uthi ke umprofeti. She went and told the man of God and he said, go sell the oil and pay your debt. So bolekile. Seyikho. Khona abantu abangafuni ukukhokha isikweletu noma imali seyikho. Jesus. Hayi ningizwile. Amen. Khuluma nawe wena ungafuni ukukhokha isikweletu. Usimakade usekulethela imali ikhona futhi inkinga sewufuna ukucabanga ngenye into kanti unesikweletu. Jesus. That's why singapay. And uNkulunkulu kunikeza kayi-one chance. Uthe letha izinto ngikugcwalise hambe uyoboleka izinto agcwalise mase seyikhona. Hallelujah. Nami kuyangenza bazalwane. Nami kuyangenza ngihlesa ngizobuye ngisibona. And ikhona le mali don't kuze kuvele enye inkinga. Ngithathe the very same money ngiyovala lenkinga entsha ngiyeke lendala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngizokhuluma nebandla ngizothi valani ini umnyango. Nizoba rich bazalwane. Nizoba njani
kodwa valani ini umnyango bese nithatha lokho okuyingosana okukhona inkinga yenu uyazi umuntu namanje nje mangathi akunikele sinikele ngiphinde ngithi ake sikhiphene enye imali futhi abantu bazothula bathi mawuqala ukuthi asisesha amabheko hayi bese kusela nje ukuthi kusasa ngithole isidle ifihle le mali ngoba uJehova yenzeka i-multiplication awuyithathe ngokukholwa uyamkhumbula mayifika athi abantu mabanikele banikela ngendlela banikela abantu banikela ukubheka banikela ngalendlela ngoba babengeswele kwavela omunye umama wanikela ngefading yokade yokugcina wafika ingcebo wavela umdala wezinsuku wathi yabona ninikelile kodwa munye umuntu onikelile nami lo nikele ngefading ifading nayazi kwakuyi the last count of money fading nangu umuntu onikele kahle valani ini umnyango uthi go and sell the oil and pay your debts. You and your son can live on what is left. Masudayisile sowenziwe sovala isikweletu sakho ngalokho kusele lokho kusele sokhokhile isikolodo yithi ngiyokutshela uzodla nani nabantwana bakho uNkulunkulu kabantu abasha yabathanda. That's why ngiqalile ngathi angikhulume ngendaba yabantu abasha la khona umuntu omusha uNkulunkulu yena Amen. He give them protection because if ever wengakwenzanga lokho nabantwana babezoba yini zileaves and uNkulunkulu he gave the protection before uningi okuzokwenzeka kulabo abantwana. So lo mama wazi wa identify isource ukuthi le mangimtshele lo ngempela uzokwenzani uzoyisolve inkinga yami ukuthi abantwana bami bangabi yini zilei ngoba yithi thina abazali sometimes esenza abantwana benza izinto ezimbi because senza ukuthi baswele ngaphakathi. Yabathanda bomama sometimes uthola umntwana azanga understand ahlupheka umama aphume ayofuna into yokugcina ukuthi enzele umntwana wakhe ukuthi abe njani asinde ngaphandle umntwana athatha lekhaya. So bantwana bethu whatever our parents are doing for us, please make a point ukuthi you stay within your limit ungalangazeleli ogodi sazonikela